Yazi ngem ngem inja kaSikhumba sendlovu ar ingonele ilanga idabula isikhumbesa lesi bengithi ngiyokwenza esinye isifiyo ngaso yabona phela sekusela amalanga njenganje ingoma iyaphuma yabona kulo nyaka ngiyobetha amadoda hey alalalalala ngiyobetha amadoda ngimi ngimi alalalalala ah hlanguzi awakhulunya kuphela wena wamiyazi mara sibalanyoni ngaswazi sibalanyoni wabethera ndonda kanti kutsho ubani ukuthi ngiyamsaba usibanyoni lalela-ke ngikutshele uyokudlala usibanyoni ngiyokudlala naye nawe ngiyokudlala nawe anginandoda ezokubaleka ngiyokudlala nawe yokusuka kulo nyaka kulo nyaka nginekani kanontshontswana angibuyele emva nginekani kanontshontswana nasi ngcwi oh Hlangu sitsherera mina. Manje simina miyangena kanjani? Mingenisa kanjani endabeni zaswazi? Mina ngakhulunywa ngasibala nyoni, wena wafakela mina. Mingena kanjani mina? Hayi, Hlanguzi, hayi, behave.